Sengathi sesifikile esigabeni esibi kakhulu ezweni. Sesibona ukuthi indlela kuphela yokuphuma kulokhu sekuyisimo esibizwa ngokuthi i-political system force majeure. Iminyaka engu-32 yalokho okuthiwa yidemokhrasi isibonise ukuthi ukuhlanganiswa kwabantu sekuguquke kwaba ukungena nokuhlala kwabo kufika ngaphandle kwemvume yabantu bomdabu izakhamuzi. Imithetho ishintshiwe ukuze abokufika bazinike amagama esintu njengesizulu. IBela Bill ivumele abokufika ukuthi balwe bebangisane nezakhamuzi ezikhungweni zemfundo. Sibone nezincwadi, amadokhumenti ama-ID abo eshintshwa ukuze afane nezabantu baseNingizimu Afrika. Kwabuye kwaba nesinqumo sangoJanuwari 2026 esabanika amalungelo afana nezakhamuzi. Umthethosisekelo usubonakele ukhonza uvuna abokufika. I-Human Rights Commission yona ilwa nabantu bomdabu izakhamuzi ivikela abokufika. Okuthiwa yizisebenzi ezibalulekile skills shortage zezwe kwaguquka kwaba ukuxoshwa kwabantu bomdabu nokungena kwabokufika ezweni kusukela kudala. Ngesikhathi konke lokhu kwenzeka, amajaji, abaphathi, nabaholi bezepolitiki bayaceba ngenkathi izwe libhidlika. Konke lokhu sekudale isimo esikhombisa ukuthi i-political force majeure isiyisixazululo esiphoqelekile. Izimo ezibonisa lokhu yilezi. Kunye, abantu bomdabu izakhamuzi zizizwa zikhishwe ezweni nasekutholeni amathuba emnothweni. Kubili, sebelahle ithemba kumthethosisekelo, ohlelweni lwezobulungiswa nasezinhlelweni zokulwa nobugebengu. Kuthathu, sebelahle ithemba lokuthi ukuvota kungalungisa izimpilo zabo. Kune, osopolitiki badlala ngohlelo lweminyaka emihlanu oluveza abaholi abonakele, abathembisa amanga, abatshontshayo, abangalaleli, abanganamiphumelo emihle. Sesibhekelene nohlelo olonakele olungasakwazi ukulungiseka. Lesi simo sinika amandla ukuthi kube khona i-political force majeure njengendlela yokungenelela. Izinyathelo zokusebenzisa i-political system force majeure isebenza kanje. Kunye, yenzeka noma yinini phakathi nomjikelezo wokhetho weminyaka emihlanu, uma iningi labantu lizizwa ngaleyo ndlela engenhla. Behlukumezekile. Kubili, umphakathi wezakhamuzi uyahlangana, ubhikishe, uthoyize, uvale umnotho. Banika iphalamende izinsuku ezintathu ukuthi lisule. Konke kuyama. Kuthathu, kwakhiwa igunya lokuhambisa izwe, Transitional Authority, elakhiwe yiwo umphakathi. U-40% amasosha namaphoyisa, u-60% izakhamuzi bezizukulwane. Zonke ezinye izinhlobo zobuzwe azingeni kwile komiti. Kune, leli gunya lineminyaka emibili ukuzinzisa izwe, ukwakha umthethosisekelo omusha, nokushintsha yonke imithetho ecindezela izakhamuzi. Izinqumo ezinkulu zenziwa ngama-referendum. Kuhlanu, kule minyaka emibili, bonke abokufika, kungaba abangena ngokwemvelo, abahlala unomphela, noma abanezincwadi, kumele baphume ezweni zingakapheli izinsuku ezingu-30 inyanga. Lokhu ukuze izwi uvo lezakhamuzi libe yilo elikhulu kunawo wonke. Isithupha, ngaphansi komthetho omusha, amaqembu ezepolitiki anikwa isikhathi sokumaketha ngaphambi kokuba kube nokhetho olusha, olukhululekile noluthembekile. Izinyanga ezintathu. Lolu hlelo liyosebenza ngoba liholwa yizakhamuzi, iningi lwezwe. Inkohliso yangaphandle, amani, GIO, nezinhlangano ezifanayo, abangaphandle abanazwi kokwenzekayo. Yileli kuphela uhlelo olunesikhathi esibekiwe, oluhleleke kahle, olufaka abantu bomdabu, olunika umphakathi izwi elikhulu kakhulu futhi olungakha idemokhrasi eqotho esuka esimweni esonakele. Luhlanza izwe kubaholi abathengisayo, nabonakele, abadayisi, ama-askari ngokushesha. Okubaluleke kakhulu, lunika abantu ithemba namandla okwakha ikusasa abalifunayo ezweni labo.